Kunale EP eyakhishwa amavikela ambuso last year ney'ngoma eziwu-5 ethi ko TikTok ingoma eyaduma laphana kakhulu engayazi ngayo le EP ingoma le ethi ko TikTok featuring Mdumazi ebese kuba nengoma ethi iStyle babethi ibonus kule EP. So lezi ngoma sezina more than a month za-upload ku YouTube nakwamanye ama-platforms. So anginethemba lokuthi kuthi kushaya isikhathi lesi zobe sey'qhubekile sey'the ukuphusha kancane. Bafowethu uma kunabaculi esibalandelayo lokho kuwumsebenzi wabo abantu ukuthi bewaphushe amaqhawe beposte ngawo ku TikTok, Facebook, even on YouTube ngoba siyawazi amagalelo kaBhotso ecula neNdidane isikhathi eside lapha. Siyawazi futhi amagalelo kaBhotso Mfoka Ngobese ephusha laphana esebambile isidlulile emhlabeni iNdidane. Siyawazi ulive ayewushaya laphana owawunenkosi phakathi. So abantu abanjengoBhotso angeke ukuthi mhlawumbe ithanda banalo banethalente kakhulu bakukhombisile kakhulu futhi ukuthi ukucula bayakwazi ivoice ikhona and nokudlala stage bakuphiwe nje into nje abanayo angeke uzobaphuca le. Kodwa siyadinga ukuba lezi insizwa lo qhekelwa olwenze bese kaMageza amahle bavula ekhaya elisha. Ngiyacabanga ukuthi lo oseduze kwakho uCebo lelo qhekeko lenzeka ngesikhathi sekukhula kabafana beNdidane sebezoteka over umsebenzi kababa. Ngiyacabanga ukuthi nakho lokho kwaba nomthelela eminingi kuthenini gcina umsebenzi ke ususayela emuva sekuhlukana kakhulu ngoba nisuke nimadika bonke abalandeli abakhona. Nisuke nikhandile phela iqembu isikhathi eside niyacula nenza yonke into kodwa mase kuba nalowo ma-challenges bese kuba inkinga kakhulu. Kodwa-ke nansi-ke i-EP yabo lapha ku YouTube I'm sure ikhona nakwamanye ama-online platform music abantu bangayi-check-a isesekhona. Kuzomele ikhuphuke ngamandla. Abaculi abakhiphile bayazama bayaphusha nabaculi abangaziyo abaqalayo bayabalandela abantu bayawudlala umculo wabo. So lena kuyona inkinga yokuthi uBhotso mhlawumbe kanjani ukuthi nje kuzodingeka umuntu ozoba namandla ozoba nesineke abaphushe online umculo wakhe awudlale. Abanama group abaziyo ukuthi iqhawe likhona ingoma zikhona. Kuyadingakala ukuthi abafowethu bengalali benze sure ukuthi bayawufaka kubantu lo mculo lo ukuze ukhuphuke phela. Asikwazi ukuthi sime la after a month uBhotso enethalente elihle kangaka madoda sengavele nje uthuleke nje ngendlela ukuthuleka ngayo. Nabantu futhi abanye abangawulandeli kahle umaskandi kuzoba nzima ukuthi begcine bemazi umuntu onjengoBhotso cause waziwa abantu abathize and selokhu kwaba nalo qhawe kuMageza amahle shuthi kwaphinde kwavuleka elinye igap futhi umuntu besezomazi kwaphinde futhi kwahlehla lokho. Laba abamaziyo nabo bonke bayazama abazamayo abanye banaka amaqhawe. So ngiyacabanga ukuthi kungalungiseka oBhotso siyadinga ukubabona becula siyadinga ukubabona bekhuphuka online cause umsebenzi wabo muhle uyancomeka kakhulu. Nansi ingoma nje ayenza noMdumazi. Mageza bakhuluma skandi wethu uyababona baqala ngothito besenza amakomedi bakhuluma skandi wethu Ngiyamuzwa ukuthi kukhupha mnandi kanjani uBhotso kule ngoma le. Angeke angitshele le ngoma nje abantu abayazi ayikhuphuka online ayikho lonto le.
muhle kakhulu umsebenzi kaBots, ingoma iclean, no-bass guitar, ama-backings. Lo mculo wethu ngiyafisa niwuhloniphe, ngiyafisa niwumise ngolawo, ngoba phela khona kwamacala akusiyona inkundla yokuhlonipha. Lo ngiyeba nikudlalela lapha, lo ngiyeba nikudlalela emfundweni, yena Abantu abaye bayo-check-a lo music loyo, ba-check-e ney'ngoma ezimnandi, nayo ingoma ehamba phambili kodwa kule EP ethi iStyle. Mina ngifuna insizwa eqoka kahle, igezi inoke kahle, ibonasi istayela kimi engabe ithathwe kwenzake. Mina ngifuna insizwa eqoka kahle, igezi inoke kahle. Ya, isho njalo-ke ingoma inhle kakhulu. Umuhle lo msebenzi, awushoti ngalutho. Kunabantu abayikhiphela into abayithandayo ungayiqondisisi kahle. Angeke ungitshele ukuthi lo msebenzi ongaka wenziwa uBots, hamba nocebo nethimba lakhe, abantu abawuzwa. Abantu abaye ku-streamer bedlala umusic ukhuphuke kakhulu, nabalandeli bezama ukuphusha umsebenzi kaBots bengena ko-TikTok. Yonke into izolunga amaviki lambuso.